Eyenu bobaba. Happy Father's Day. Namhlanje usuku olukhulu lokubungaza obaba bethu. Amabutho, amadela kufa, omafela ngaphakathi, omabizwa basabele. Omafela empini maqeda sabele kusale izibopho. Namhlanje usuku lwenu wezinsizwa zakithi. Wemadoda, sabelani, ngiyanibiza ngithi Happy Father's Day. Zinsizwa zakithi, namhlanje sibonga umdali ngokusipha obaba bethu abanothando nenhliziyo ezimhlophe. Ngakho ngithi Jabula ujule mfoka baba, namhlanje usuku lwakho. Nize ningakhali. Mhla ngiphumulayo ngishiya elenjabulo, nize ningakhali. Ngembeleni kobandawo lapho ngolalela khona imizwilili yezinyoni. Bizani abangani kanye nomakhelwane bezoduduza eyangizalayo. Angithi yobe isosizini okwesikhashana, nize ningalokothi ngikhalele. Lalela themba lami, le nkondlo ngibhekisa kuwena, uze ungalokothi ungikhalele, uze ungalokothi ungivalele endleleni yami yokuphumula. Ngiyabonga. Wemntomusha, lezi nyembezi oyikhalayo mihla namalanga, akube amanzi thizeni ozowasebenzisa mhla uxova isimende wokwakha ikusasa lakho. Inzondo akube amapholi thizeni ozowasebenzisa ekumiseni umuzi wakho. Ungatshazo akube upende thizeni egumbini lakho. Hawu Kylie, wahleka engathi ulambile. Hey, yazi kubuhlungu kanjani ukuteketiswa ngento ekhona. Mina-ke bengasacuphi ne-alarm lokungivusa, ngangisengivuswa yisona-ke isisu sikhala lapho ney'nkinga zingibhekile zingayibekile phansi. Ngakhona ubokuqonda ukuthi into zakini akuzona ezakho. Ngakho-ke umuntu omusha ibambe ishisa, incane indlela eya empumelelweni. Ngiyabonga.